uDokotela Nandipha Magudumana esicelweni sakhe ufake izinhlaka ezinhlanu okumele zibukeze lesicelo sakhe. Lezinhlaka iNPA eFree State, ungqongqoshe wamaphoyisa, umantshi eBloemfontein kanye nenhloko yejele laseKroonstad lapho egcinwe khona. uDokotela Magudumana ukhale nangendlela abuyiswa ngayo kuleli. Ungqongqoshe ukhala ngokungabandakanywa kwabo kulesicelo. The Director General was shocked to discover that the Department of Home Affairs and I as the Minister were not cited as respondents in that matter. Isicelo sikaMagudumana sesiqubule imibuzo ukuthi kungani ezophumela obala manje ngoba ngabe wakuveza lokho esaboshwa eTanzania kanye noThabo Bester. Ukutholakala kwakhe enezincwadi ezimbini zokuvakasha ezisegameni likaDokotela uMerekanjani neyodwa eyakhe kwenze umnyango wayisula ipassport yakhe. The Director General will be taking due legal process steps in terms of the South African Passports and Travel Documentation Act number 4 of 1994, read with the relevant regulations, to revoke the passport issued to Dr. Nandipha Magudumana. Magudumana ubhekane namacala okulekelela umbulali nomdlwenguli uThabo Bester ekweqeni ejele. uBester nayekhathi evela eNkantolo kwatholakala ukuthi akanawo umazisi. Lokhu kwenze umnyango wamenzela. His name has now been entered into the National Population Register, thus ending many years of his status as an unidentifiable person. Isicelo esiphuthumayo esifakwe uMagudumana sizolalelwa eNkantolo ephakeme yase Bloemfontein ngoLwesine. Ezindabeni zethu ku Channel 163 ngikulinda Mnisi ngibika ngeseGoli.